kulonyaka because abaculi baningi and sithola izicelo eziningi ezisuke zithi wonke umuntu uyafisa ukuba ingxenye yomcimbi, abanye besuke befisa ithuba lokuthi bebe ingxenye ye-competition. Umuntu ke uyayothi uma uhleli wedwa ucabanga into noma ufuna ukuyisho uthola ngendlela uzoyisho oyisho ngayo uma usahleli wedwa izwakala i-right. Uthi ayisho phambi kwabantu bevele nje bethola iphutha kuyo uyoba mubi, yabo uvele ube mubi-ke nje kanti uthi usho into e-right. Leyo nkulumo ngishiso ilento engizoyisho ezolandela manje because ngiyazi ngizothi angichaze ukuthi ngisho la lento engizoyisho. Kulonyaka for the past 5 years iKhuphuka Nezakho ibiwinisa umculo 100,000 okuyona prize enkulu angithi, bese kuba no number 2 no number 3, right? But uma uyibheka ngalolo hlobo iba nabaculi ababodwa which works for iKhuphuka Nezakho, yabo, because uKhuzani indlamleze njengoba seyiwine kathathu ngenkathi eyiwina usuke esebenzile ukuthi awina ngithi. It works for him, it works for umcimbi. Sinomthandeni obe number 2, it worked for him ukuwina, it worked for iKhuphuka Nezakho. Sinamageza ke amageza amahle akayiwina nangalowo nyaka, it worked for amageza, it worked for umcimbi, yabo. But now and lama artists engiwabalayo ngihlezi ngiwabonga ngiwapraise, umthandeni, uKhuzani, amageza, umjikjelwa, umoya phumlo ukuthula, umjikjelwa bese kuba ukhomba kube uDSD. Ngibala laba abawu5 ngoba ibona baqala i-competition, yabo. Ncwadi hayi uchu ngoba lo muntu emkhomba wayesasengapha. Hayi. So laba abaculi laba ibona abantu engihlezi njalo ngisho ukuthi ibona abaqala iKhuphuka Nezakho, yabo. So bahlale bekhona bona kwi-competition. Osuke engekho kusuke kuyi-choice yakhe ngalowo nyaka ukuthi hayi kulonyaka ngicela ukungabi bikho noma kulonyaka ngicela ukwenza njani, yabo. But ibona abantu engangiqale nabo. But now leyo nto leyo ihambe bese siya-edda phezu kwabo, yabo. Kodwa uku-edda kwethu uthola ukuthi kugcina kuvalela abanye ekutheni njalo ngonyaka owodwa hlezi kuwabantu ababodwa. Sizamile ngonyaka odlula ukuthi sibandise from 5 saya 11 because abantu babecede bengena. Then safika nalomthetho ukuthi kuzoba khona i-relegation odliwe uyaphuma ukhuphuka abanye, yabo. Kodwa ke kulonyaka ngesizathu sokuthi abaculi baningi and abaculi benza kahle, yabo, we decided ukuthi kuzoba khona ama-competition awu2. Sizoba no-competition ka-Group A which is 100,000, right? Which is subject to change. Uma ushintsha izonyuka angisho ukuthi kuzoba njalo, kusenamathuba ukuthi kungenzeka. But for now angizukusho lokho kungehle kwenzeke, ngizosho lokho nje engazi ukuthi lokho surely we've been doing it kusazokwenzeka u100,000. If kukuthi kuba nama changes kusangenzeka bekhona ngizowamemezela uGroup A lo, right? Bese siba ne-competition yesibili yabaculi abazoba kuGroup B. Ku-competition ka-Group A siba nama-winners awu3, siba no-1, 2, 3. Ku-competition ka-Group B abafethu laba abasanda kufika emculweni abashisayo futhi abanye, yabo. Kodwa othola ukuthi ingeke futhi uthi akacompete noKhuzani noma compete neGcokamelisha ngokwe-fan base akamvumeli, yabo. That is why ngithela into abantu bangayizwa ngendlela e-wrong ukuthi mina sengihlukanisa abantu ngithi ubani unjani na, but iqiniso nje, it's a fact, yabo. Kukhona labantu abacompete ku-Group A ongeke ukuthi akacompete nomculi ozoba ku-Group B. Ngicela ngisho ukuqalekisa ngabaculi ngoba ngizothi ngithi ngiyasho, yabona. So into efana nale into engishoyo
So ku-group B lo esiwufoma this year, i-competition yakhona izoba ne-prize ka-50,000 kula majita lawo. U-50,000 iyona uzoba wodwa nje. Winner takes it all ku-group B. Ku-group A sino-1 no-2 no-3. Ku-group B 50,000 owinile thatha wonke.